Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Simbu Wabuilo season 3 live with Felix. Ingasi siyabukeke show. Ama-comment ngibonile kuthiwa bayawafunda okusho ukuthi sizoqala-ke sixoxe ngo-Felix Hlophe oyiGagas FM kanye nonkosikazi wakhe. Okwamanje-ke ngibuyela la kuzingane zesithembu guys, ngoba ngingekho right ngiphendula kwi-comment section from ama-video engiwenzile. Ngizoqhubeka kanjalo, abangathandi abathandi, abazothanda bazothanda, injalo nje, angikho right. So fanele ngenze into le engikwazi ukuyenza ngalesikhathi kuvuma. UTirelo-ke is the third wife ku-season 2. Angimuphi wedade asimuphi. USibindi wayichaza le ndaba, waze uSibindi wathi yena indlela enza ngayo wenza isintu lesi sangempela or isiZulu soqobo, so yena ukugana kwakhe kuhambisana nesintu, even umseleku akenzanga kahle. Masilalela uSibindi wathini. First wife owamadlozi, second ukababa, third owakhe. Kodwa-ke kwaba ukuthi kwamanye ama-interviews akhe ukhuluma ngokuthi ufisa 7, kodwa la ku-TV show ufuna 3, because ngalesi sikhathi ubesena 2 already. Yilokhu-ke besithi-ke uTirelo uyena ambeke as owakhe, wathi ntombi to ekufanele kube sekuqaleni, because into yakhe ihamba nesintu, ihamba nesiZulu, sisazoyilalela. Manje-ke musukwenza ngathi sivele samfaka, futhi lento akayiqalanga ku-season 2 of Izingane Zesithembu, uyiqale kuThando Nesithembu. Kwaba yileyo episode ya-trend ukuthi hayibo, waseqhamuke sekufika nendaba entsha, kwaze kwathiwa uSibindi is looking for wife material. Sathi kanjani esenze iy'ngane. Manje-ke ngizwa ngani senithi sekushintshile, uTirelo sekuyena owamadlozi, because owokuqala kwasho uSibindi watshela ngisho abazali bakhe, wathi uMayeni akazoyikhuluma indaba yomuntu angamazi yena. Into ayicelayo ucela laba abakhona already ahlangane nabo before nje kwenziwa izinto eziphathelene nokulobola nemishado. Ufuna ukuthi bexoxe nabo, axoxe nabo eceleni, kusho uMayeni. Lento kuMayeni bese ekhuluma okwesibili kuThando Nesithembu ku-season 7. U-season 2 suqale saze sayoqeda of Izingane Zesithembu, uSibindi ekhuluma indaba yokuthi ekuqaleni kuzoma kanjani, kwaze kwaxatshana noTirelo waba sesayidini lakhe kumsupporteni ukuthi uyayazi into ayenzayo, namanje sizokuthiwa uyamsupport uTirelo kwi-vision yaSibindi. Kaze yiphi i-vision uma uTirelo ezobuye ethi akamsupport uSibindi enganeni? uTirelo usupporta lento yaSibindi angayazi ukuthi yaphi, kodwa le eyakhe uSibindi aseyenza wrong again akayinakile. Siyaxoxa, ngicela unichaze, ngimdala kunalezi ingane zonke. So mangixoxa mhlambe kuzokwenzeka i-tone yami izwakale sengathi ngiyathetha, ngoba mhlambe sengikhulumela from a-view yomuntu omdala, ngoba manje makuthiwa uye lo esiwazivuka nayo, ukuwa uvuka into enjani? Wekazi ngifisa ukwazi ukuthi uSibindi ukhuluma ngani ngokuwa ngokuvuka. Kuyini ukuwa ngokuvuka lo athi uTirelo umsupporta kukhona? Ngoba ekucabangeni kwami, yabo lokuwa nokuvuka usekusho lezi zinto ongafanele ukuthi uzamukele, uzi-understand, because zikuhlukumeza. Lezo futhi ongazicelanga ezenziwe yilo partner wakho, mase efika la esenza ngathi ukushayela ihlombe ebekubhuqa ukuthi wena yonke into e-wrong uyenza phambi kwakho, uyazi, aphinde futhi abuyele kuwo. Akujikele, ngoba ngiyanitshela, yabo umuntu owenza into enjalo uye lokujikelayo. Uyena futhi uphinde ecikwe yiyo yona leyo nto ukuthi usekudelele kwaze kwanela. Ukudelela kwakhe kuphinde kucike yena, kade ethini ubewevuka. Usho ukuthini ukuthi uwevuka? Ukuwa evuka kufaka ukuthi ubuye ekhohle ukufaka imali yengane, njengoba besho la ku-TV show. Ukuba supportive kwi-vision ethini, isithembu somjolo,
njengoba yena noMseleki uSibindi babehleka ukuthi ayikho into eyisithembu somjolo, usapotha yiphi ivision uTirelo? Lona-ke usethi-ke yithi esamfaka asimfakanga. Ngizohamba ngikutshela ukuthi u-episode bani from season 7 of Uthando Nesithembu uSibindi lasho khona ukuthi sokukhona ozayo, first wife uzoqala kanje. Waze washo futhi ukuthi ngisho sebehamba abanye umile entweni yokuthini kukhona owedlozi uKababa owakhe. Waze-ke owakhe-ke isixolo owakhe-ke sasihamba ngokuthi ethi isosha lakhe, kanti ngempela uTilero isosha. Uma uTilero sekuthiwa usupportive kukhulunywa ngani ngoba kuthiwa inkulumo nama-decisions akazi. Ukhuluma ngokuthi uTilero uchwenza abantu, uhlekisa ngaye, uyamphoqa. Iy'ndaba zakhe ziyavela la ku-social media mase kuthiwa-ke kazi uTilero unjani, ikona ukuwa nokuvuka. Ukuwa nokuvuka yini? Ngizophinda ngigcizelela indaba yokuthi asimuphi kwasho yena uSibindi uMpumelelo kaMayeni noMseleki futhi waze wababiza wahlala nabo wabatshela leyo nto. WasuMayeni akayilaleli nenganekwane. Lokho ukuthi sekukhona umusha kanjani into yabo. Waze uMseleki waqala seyiphika-ke leyo nto. Kwase sekukhulunywa ngomshado kwathiwa phela vele akakashadwa. uSibindi-ke wathi yena 3 for ancestors, ubaba owakhe. Sengizwa-ke ngithi uTilelo umamkhulu. Ngibuza ukuthi manje idlozi selishintsha umqondo ngoba phela le sasiyibuza le ndaba ukuthi idlozi alibazi nabantwana balo, selifuna abantu abasha. Samxoshela lokho kuNosipho. uNosipho samemeza la, lona umntwana omusha-ke umndeni wakhe-ke ngeke. Umndeni wakhe-ke uyalwa umndeni wakhe ku-social media sesibabone belwa bathanda uMaskandi. Siyabasaba ukuthi bazosifuna masingaqala sibuzisise ukuthi hey kwenziwani, ngoba phela lo musha asazi noma sekuwuye owedlozi noma kukanjani umntwana. Akukho into esipho uTilelo thina silalela into ekhulunywa uSibindi. Nakhona hhayi ngoba siyilandela simlalelile, uSibindi ukhuluma ashintshashintsha. Mhlawumbe uma eseshintshile-ke namanje sesingezwa kuthiwa-ke useshintshile wathi uTilelo uzoba u-first wife. Ngaleso sikhathi uTilelo usacomplaina ukuthi khona ezinye izinto akhohlwa ukuzenza. uSibindi uyakhohlwa. Labantwana labo sathi thina into eyobasiza ngoba into esiyikhuluma ngeke izwakale. Bebuka Uthando Nesithembu, beyibukele bona ngendlela ehlukile, bengabuki into ezimnandi kuphela. Mase bebuka ukuthi ikusasa labo liyocishe libe nje. Bye bye.